Comrade, uVico lo. Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Sisesimweni ke esingesihle comrade. La sibona khona silinyalelwa comrade left, right and center. And comrade awaguli ayalinyazwa. Nakuba ke umuntu angeke aqagula ukuthi kwenzakaleni noma kwenzakale kanjani noma kwenziwelani. Kodwa isizathu salokho sokuthi kunengxenye efayile idlalwa amaphoyisa okuyiwona azophenya. Kodwa ke futhi okungasho ukuthi asiboni ukuthi kwenzakalani. Siyabona ukuthi kwenzakalani. Nakuba ke kukonke kufanele kuprovwe amaphoyisa ukuze kuzohamba ukuthi kuye court bese kuboshwa abantu. Yabona nje eThekwini silinyalelwa comrade awu2. Ngiyaphosisa. Ngicabanga ukuthi manje ama-comrade asesilimalele more than 9. Amasonto ke elandela, but okuthuse kakhulu okwenzeke kule weekend esiphuma kuyona la kulimale khona i-comrade la kaMagaye ngesonto. Kwaphinde kwalimala elinye futhi izolo nalo futhi la kaMagaye. Asihlobeneke nabo kodwa kabakithi ngesibongo bakithi. Kubhlungu akwehli kahle. Siyazibuza ukuthi kwenzakaleni. I think ke lento ibuyela ekuqaleni la umuntu ayiqala khona yokuthi sasifuna into yokuzikhethela, abantu bememeza bethi bafuna ukuzikhethela yonke indawo, ama-ground forces angisho njalo. Kodwa futhi ngangiluke ngicacisa mangifika kumongameli ukuthi cha bayakusho ngeke ngibaphikise lapha phansi eningini ngoba baningi bavumelana ngento eyodwa. Kodwa mase ngifike kuyena bayazi nje ababekhona ukuthi ngangikuphikisa ukuthi asingayivumi lento yokuzikhethela. Mhlawumbe ikhona la isilekelele khona into yokuzikhethela ukuthi kwazi ukusuka abantu abathize akade bengasagudluzeki kwi-organization sebeyiqhoqhobele ngenkani ikhundla. Kodwa futhi kwelinye isayidi kube i-assessment yenziwa thoroughly. Mhlawumbe ngaba sifiki kulesimo manje esifika kusona lapho sibona khona ama-comrade elimala. Kubhlungu ke ama-comrade ukuthi ufike into uyikhulume uthi umholi awukucheck ukuthi yonke lento othuza nayo uyayibona yini ukuthi izosilekelela as i-organization. Hayi abaholi bavane bangakwenzi lokho, bajahe ukwenza into abafuna ukuyenza. Yabo nje ngiyazikhumbula ngikhuluma into yokuthi emkhondweni i-membership ayikho bambalwa abantu abane-membership. Fortunately mina nginayo ngoba ngayenza online, but khona labantu abenza ama-membership bewenza ngasemakhaya emawadini njalo njalo. Akwagcina amaphepha ehleli kuma-wardrobe nemali abanye bakhokha imali enye yagcina ingangenanga imali yokujoyina yayo-R10. Abanye-ke abangenanga nhlobo. I-problem kwesikhona la emkhondweni yokuthi abantu abafike ngo-2025 ibona-ke manje kasebephakamile abafuna ukustendela amakhansela nokungena kwinto ekuthiwa ama-PR council. So usuyayibona-ke i-problem ukuthi yindaba umuntu wayibhilida ukuthi asingayenzi into ye-consultative meeting because aku-audithiwe ukuthi obani izimemba nabantu abangazona iy'memba, obani abafike kuqala nabangafikanga kuqala. Sesizithuka-ke manje-ke sesila sesilinyalelwa ama-comrade ngendlela esingayiqondi. Kuphinde kuba ama-dispute angalandelwanga ngendlela lapha phansi. Ngangizitshela mina ama-comrade ukuthi mangabe siza kumkhonto yesizwe because sine-reference la singakwazi khona ukuthi sibukele khona or experience, angisho njalo igama eli-right.
i-experience la besikade singabukela khona ukuthi nawo amaphutha bawenza kwalimala abantu. Sizokuvimba kanjani ukuthi abantu bangalimali, but kubukeke abaholi bengenandaba ukuthi bazolimala inabantu noma bazokulimala. Why ngisho njalo? It's because bebetshelwa ukuthi abantu bazolimazana, because thina sikwi-ground and siyalifila i-ground siyaliphila. I-ground awukwazi ukulihlukanisa nathi. Angithi bona bahlala lapha phezulu. Niyangithola? So-ke sesikule mesi-ke manje sekufanele sizikhiphe thina. Awukwazi ukuthi uma uplana inhlangano enkulu kangaka uyiplanela. Yebo, kwakungeke kuze kwenzeke ngo-2029 lokho kwenzeka manje because kwakungayiwa komasipala. It was a national election eyayingaba-affect omasipala. Awukwazi ukuthi uma uplanela into efana nale uthola ukuthi awukwazi wena ukubona ukuthi amanye ama-organization aphuma kwipower yini angayenza. Amanye ama-organization ekubukeka ezophuma kwipower yini angayenza. Wena uprepare ini, kodwa kule organization kunayo yonke into ongayicabanga, no-national security, unalo lonke uhlobo lamasosha akhona ngaphakathi. Yini-ke ma-comrade, ilento yokuthi thina abantu abamnyama kusafanele-ke siyofundiswa lento ye-leadership, yokuthi leadership akukona ukuthi uwena i-leader. Uyi-leader noma ungalida nabantu abawu-100, ulide nabo, beku-advise, bekunikeza amava, bekuzwela ukuthi i-ground linjani phansi, lithini, and then ukwazi ukushintsha ngisho iy'nqumo ebusuku kade usuzithathile ngenxa yokuthi kunabantu abakwaziyo ukusensa or ukufila ukuthi i-ground lithini, livungama lithini. Awukwazi ungayenzi leyo nto. Namhlanje-ke sisele nama-dispute, angiwazi ukuthi mangaka, awaxazululiwe wonke, futhi akekho nendaba nawo. Kufanele-ke kuze kwenzakaleni, kufanele kuze kusuka uPresident Zuma la ekhona. Uzophumula nini uPresident Zuma ngento asivulela yona, wathi ngicela lento niyiphathe kahle, wasinikeza ipower yokuthi siyiphathe kahle. Abanye ngalana basabona uburongo bama-officials because sebembatha ngubenye nawo. Isona sifo-ke manje-ke sesinaso leso ukuthi sizobona silinyalelwa ma-comrade, isidingo singekho. Okunye-ke umbuzo engizibuza wona, nilimazelane nani? Yini lento enenza nilimazane? Ngoba mangingalandela lama-structures ahleliwa ama-election team, akuholwa mali la, futhi akushuwongo ukuthi ama-election team iwona azohamba ayothatha abantu ayobafaka ema-ofisini. Akhona ama-guidelines ayikhuluma ukuthi after 30 days lama-structures akhona ayocollapse. Yini lento eniyilwelayo? Niyazilungiselela yini manje ukuthi kusho ukuthi mangabe sekuzokhethwa ama-candidate, fanele kusho ukuthi fanele mangabe ningiphakamisa la ningiphakamisa ngakhona ewadini, ukuthi kuphunywa nami ngiphume konke nama-officials ngilahleke, ngoba kusho ukuthi ngeke lishone ilanga. Ningenelwe yini bantu bomkhonto wesizwe? Kanti nanizeleni la? Nalethelwa i-liberation movement, but seniyijikile nina ngoba senifuna ukufeza inhloso zenu, nayenza ipolitiki, isenayo yonke into ekhuluma ngeqembu lezepolitiki. Anisakhulumi ngokuzosiza umuntu omnyama. Nithembeke kangakanani nalama offices eniwafuna kangaka ukuthi nizobuya nizolekelela umuntu omnyama noma nizobe nizoyisuthisa nini? Nithembeke kangakanani mase niqala ukubulala namanje? Owani lo mhobho lo ngaka ukuthi seningaze nibulalane kangaka? Kwenzekeni? Kwenze njani? Senivuleleke manje amanzi ukuthi angene endlini. Senivulele manje ngoba ngisho i-third force ngeke nisayibona uma isi-operator la ngaphakathi. Izofika ishaye ngala, ishaye ngala, bese niya-retaliate, nithi hayi kusho ukuthi kushawa thina. Ngoba nibanithola kahle ni-weak, nifuna lezi ikhundla lezi enizifunayo. Ngala at the same time abaholi ayikho into abayizamayo, abekho kwi-ground. Mawubafuna hamba uye kwi-TV uzobathola khona.
abekho kwi-ground ukuchecka lama problems ukuthi bangalekelela kanjani ama-comrade angalimazani. Sihlala siyicula into yokuthi amalunga omkhonto wesizwe ayaqala ukuba kwipolitiki u-90% wawo, mhlawumbe futhi u-95% wawo ayaqala ukuba kwipolitiki. Abanye yi-excitement ongazi ukuthi iqhamukaphi. Esidaleke manje wonke umuntu wazibona ukuthi mina ngeke ngivinjwe usibanibani ukudlula ngiye phambili. Abanye bafuna ukuya kuma-ofisini kamasipala, abazi nanokuthi kwenziwani ema-ofisini kamasipala. Bazofika laphana banqundeka imilomo bangakwazi ukukhuluma bengazi ukuthi kwenzakalani. Uphela umuntu 2 years ehleli elukhuzana kwikhansela engazi ukuthi kwenziwani. Ngobani? Bajahe into abangazange baze bayazi, abangazange baze babuza nangayo, abakaze benze ngisho i-research yayo. Bacabanga ukuthi kamasipala kuyahlalwa nje. Ma-comrade, ake nehliseni noma ake nehle lamashe nikuwona, nizolimazana niqedane. It's painful ukuthi uJacob Zuma wathi mayivula le organization upresident wethu azange azacabange kuyena ukuthi ngelinye ilanga kokwenzeka wayitshela ukuthi senovuthiwe ngokomqondo. Kanti niyafana nala siphuma khona. Kuphele ama-councillor more than 200 if I'm not mistaken eThekwini mangaphosisi. Or KZN mangaphosisi. 200 or over 200. Bathi nizoqhubeza isibalo lapho. Nizoqhubeza isibalo lapho. Siyacela ke Ndonga nethimba lakho i-KPE i-policing task team excuse me. Siyacela ukuthi i-KPTT nama abbreviation ade ngiwafuna kahle azangixhila. I-KPTT ayikisukumi ime ngeenyawo. Ayikifune lababulali nabazama ukubulala ngoba elinye lama-comrade lisindile. Nabazama ukubulala ke baboshwe masishane babona abantu ukuthi le organization noma lesi structure se-KPTT sisakhona and sisabopha bangacabanga ukuthi sihleli lapha njengoba kukhona imadlanga naso sihleli lapha emabhenjini. Ake afune lama-comrade abulala abantu aboshwe. Abane-information abayikhiphi. Amaphoyisa azodinga lonke uhlobo lwe-information ekhona iphumele obala. Yonke into ekhona. You follow the pattern uzoyithola i-culprit. Ngoba akwazi ukuthi lento akukho la isuka khona. Akhona ama-traits ayo ukuthi iqale la kanjani, ubani wakhuluma ukuthi ubani, izotholakala ukuthi lento isukaphi ukubulala kangaka ama-comrade ngesihluku. Sasithi sidlulile kulento. Sibona i-MK party sasithi sidlulile lento, sathi saphuma ekuhluphekeni. Nizosibuyisela khona. Kuningi engabe ngiyakusho la. Kodwa ke ake ngikiyeke nje kanje. Ngoba sisaya kumhla ka-30 la sifuna khona ukuklina khona i-country yethu. Ngalana niyanciphisana. Uzuzeni ke manje ngalomuntu osehambile. Usuhleli ke inesihlalweni. Usumshisile izingane zakhe, usumshisile abazali bakhe, wamshisa ihlobo zakhe zonke. Usutholeni ke wena la emkhontweni. Njenga namhlanje yini oyiphethe? Yini ukuba trigger happy ngoba sekukhona abantu abangenanembeza. Ababulala nje for ukujabulisa noma ukunelisa inhliziyo zabo. Ukuthi kuyakhalwa. Nakuwe ke mbulali kodwa kuyokhalwa. Kobe kubhlungu nakuwena nakubazali bakho naseyinganeni zakho kobe kubhlungu nyoba kubhlungu. Bulalana ama-comrade ngalendlela enifuna ukwabulala ngayo. Kodwa kuze ukugcina nina. I-KPTT siyacela ayisukumi.